Siyathandaza. Well, Bazex, ithuba bingelela umusa walendlu, ubaba nomama, the bishop, baba uSibalukhulu, baba nomama, the pastor, ubaba uSibalukhulu egameni likaJesu. And my brother, my friend, umkhaya wami, the Giligi style. It's a blessing when you are here. Sibingelele bafowethu egameni likaJesu. Zonke izithando zikaNkulunkulu, ngibingelele umkami egameni likaJesu. Kanti lento yokushada nisuka ndawonye niyobingelela nesontweni. Into enedaziswe bingelela umkami. Amen. Praise the Lord. Angeke ngizame webazex ukushumayela. I'm not here to preach. I'm here to decree and to declare. I was told ukuthi kuvalwa umthandazo. Is the last akuvalwa ukuthandaza. Kuvalwa izinhlanganisela zemikhuleko. Awufuna Jeremiah chapter 31. I want to speak shortly about foundational issues that hinders people to grow. Izimo ezibamba abantu ukuba bakhule. Njengoba silapha mfowethu, iyonke into esizoyenza njengoba ngengizama ukushumayela, ngizophula imigoqo emelene neprogress yakho. Ukuthi noma usukhulume ngezilimi kodwa kunganyakazi lutho. Uthi noma usune-gift washumayela kuphinde kunganyakazi lutho. Sizosipha leyo migoqo namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I won't attempt and try to preach, but I'm here to announce liberty. Sizokhuluma ukukhululwa, sizonqamula izibopho, sizosiphula izindindi. Angazi-ke Sibalukhulu othethwe ngokufunda namhlanje la enkonzweni, ungathi awafuna noba umfishane wathathela umuntu ithenda. Funda uJeremiah chapter 31, umfundela uverse number 28. Uzasho mina ukuthi ima verse number 28. Amen. Shaya Peter. Verse 28. Noma ungafunda uhlezi phansi nje ukuze ungasebenzi kakhulu. Yeah. Kuyakuthi njengalokhu ngibalindile ukuba ngibasiphule, ngibadilize, ngibabhidlize, ngibachithe, ngibahluphe, kanjalo ngiyakubalinda ukuba ngibakhe, ngibatshale, usho uJehova. Qhubeka. Ngalezo zinsuku abasayikusho ukuthi, ngalezo zinsuku abasayikusho ukuthi, oyise badlile izithelo zomvini ezimuncu, obaba badla izithelo zomvini ezimuncu, amazinyo abantwana ababushelelezi, kodwa amazinyo abantwana azobabushelelezi. Qedile, kahle kakhulu, funde ngathi wethula izindaba zika SABC. Kusekuthi ke uthi on. Yes, Bazex. I want to speak shortly about this bafethu. Ngifuna ukukhuluma ngala izinto engizibiza ngokuthi ama foundational issues avimba abantu ukuba bakhule. And inhloso yalokukhuluma kwami namhlanje is to help you personally to be able to identify ukuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe, njengoba sila siyibandla kodwa you are an individual. Sometimes siyafika enkonzweni religion sifundisa i-tendency yokufika si-ignore ukuthi we are facing real stuff. You see, and when we are here, see excite our emotions zethu, sishawa amaHindu namaShayina namaJapani, but there is nothing that is translated into our practical life. And impilo isifundile ukuthi impilo is real with real challenges and real problems. And when we are here speaking, we need to address your real issues. So I want to speak and help you ukuthi ukwazi ukubona ukuthi njengoba ukhonza uNkulunkulu kusukela wakhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, intoni le emelene nokuthi into Zakho zingasukumi, into zakho zinganyakazi, into zakho zingayi phambili. Okwesibili, I want to help you also ukutshengisa ukuthi iyiphi indlela ongayisebenzisa to break away from lezo zinto ezikubophile ukuthi uye phambili. Bazalwane, ngifuna ukutshela nani iqiniso likaKristu elimhlophe qwa. Abantu abaningi namhlanje either bayakholwa noma bakholwa, they are just pure victims of foundational issues. Stagnation nokuma ndawonye okuningi akudalwa ukuvila, akudalwa ungafundi, akudalwa ungathandazi, kudalwa ukuthi kunezinto nje ongazikhethelanga owazalelwa kuzo zaba isibopho sokuthi ungayi phambili empilweni. Now lithi iBhayibheli lami ibhala uJeremiah, uNkulunkulu ukhuluma naye njengoba ngababhidliza ngabasiphula, sengiready ukuthi ngibakhe ukuze ngalezo zinsuku bengasayokuphinde bacule iculo elithi okhokho bethu badla izithelo zomvini ezibabayo, kodwa abantwana bethu amazinyo abo ayoba bushelezi. Kuneculo elizonqamuka namhlanje esingeke salicula ukuthi kufike umkhovu wo-19 wafike wakhulisa abantu waqeda imisebenzi, uyothi ukhona lowo mkhovu, kodwa siyoqhakaza njengesihlahla esitshalwe ngasemfuleni esithela isithelo in season and out of season, because you are able through the power and the leadership of the Holy Spirit to break loose of every foundational issue ekubamba ukuthi ungayi phambili namhlanje in the name of Jesus. Now you find people struggling in life bafowethu, not because bangama failures. Akekho umuntu owazalwa ezalelwe ukuba yifailure. uNkulunkulu is a great God. uNkulunkulu is a great God. And uNkulunkulu bedala udala into efana naye. uNkulunkulu wayeke kadala umuntu emdala ukuzohluleka emhlabeni. uNkulunkulu wayeke kadala umuntu amdalele ukuzoba umva kwezinye emhlabeni. uNkulunkulu wayeke kadala umuntu amdalele ukuthi abe umuntu ophila ngokucela kwabanye abantu. uNkulunkulu wayeke kadala umuntu amdalele ukuthi abe umkhovu ukudansela isiginci sabanye abantu. Kanti ingayiveli kuNkulunkulu, ivele emimoyeni ethize. And namhlanje njengoba sikhona through the setup ehlelo uMoya oNgcwele, there are people that are to break and be free namhlanje. Naba sebemukela ukuthi sekuyoba nje, ngeke kube nje. I'm saying kunabantu abaningi abastruglishayo, bestruglisha ngenxa yezinto abangazi lutho ngazo. Kunabantu abahluphekayo behlupheke ngenxa yezinto abangazi lutho ngazo, abangakaze bacontribute ukuthi zibe khona, yet they are suffering from those things. But the question is, sikhuluma ngani masikhuluma ngama-foundational issues? Masikhuluma ukuthi kunezimo abantu abazalwa kuzo zibacindezele, sikhuluma ngani? Two things. Number one, masikhuluma ngama-foundational issues, sikhuluma ngalezi zimo ezikulandela kusukela uzalwa ebuncaneni bakho, ukhule nazo unganaki, zibe isibopho nje esihamba nawe. Do you know ukuthi kunabantu abahamba nezinto kusukela bezalwa? From the early stages of your life, ikulandele, they are found. And let me tell you, lezo zimo noma lezo zimo lezo ezikulandela kanjalo aziziphileli by itself, kodwa kunama forces obumnyama aphilela ukuqinisekisa ukuthi leso simo sihamba nawe indlela yonke. Kunama forces obumnyama aphehlwa ngaphansi kolwandle, aphehlwe ebumnyameni, aphilela ukuqinisekisa nje ukuthi wena uphumelele. Wena ngeke ube nokuthula, noma ungashada ngeke ube nokuthula, noma ungaqashwa ngeke ube nokuthula, noma there are forces. Number two, masikhuluma ngama foundational issues, sikhuluma ngama issues avela ngenxa yama-personalities nangenxa yezenzo zokhokho bakho. Now you know nothing about, uzalwe inkunzi. Le nkunzi yenza izifungo nama-altare athize, yenza izifungo nemimoya ethize. Wazalwa wena, uzalelwa kuleyo ndlu yomuntu owenza izifungo nemimoya ethize, and you are suffering the consequences. So Foundational issues. And mangithi ama-personalities ngisho ukuthi khona umuntu omane azalwe nje umuntu ongenakhanda afuze loyo muntu ongenakhanda awenzanga lutho ukuze ungabi nakhanda kanje. Nakya. Praise the Lord. Amen. Come and fuze imbiza. Now, let me tell you, bazalwane, there are also issues that come from their activities. But their activities, ngisho ama-altar artists. Abahamba izindawo ezithize bakhipha iminikelo ethize ukuze kube nezinto ezithize kwenziwe izifungo ezithize wazalwa wena wazalwa kuleyo. And today ngifuna ukusebenzisa just few case studies boss, just to clarify my point further. Just use case studies in the scriptures. Number one, I want to use ubaba wethu Abraham. Let's just visit Abraham in Genesis chapter 12, verse number 1. Verse 1. It's Genesis chapter 12, verse number 1. I just want sibheke nomthaba bafethu uAbraham. Verse 1. uJehova wathi kuAbraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukukhombisa lona. Mana bazethu ngicela nibeke nayo lento. Nomchita bafowethu uAbraham was a victim of foundational issues. And why I'm saying that, uAbraham mamdlamini, uAbraham at the age of 75 years wayesahlala kubo nobaba wakhe noma wakhe. Abraham at the age of 75 years wayesagada isitorumu esihlala ithixo esithandwa la ekhaya. No progress, no movement, akanandlu, no result until he got encounter with the Lord. Nomjita ukhule estrugglisha from foundational issues, and there was nothing wrong. At the age of 75 years, Abraham usahlala ekhaya nokuhlala nobaba nomama, uhlalela izithixo zala ekhaya. There is no progress, there are no result of your life, there is no future, there is no planning of the future. Ayikho into ehlela ngempilo. Age of 75 years, but praise be to the Lord that there was an encounter. Wavakashelwa izulu wathi uNkulunkulu Abraham, enough is enough. Namhlanje kuzoqosha umlando. Phuma! And why I'm saying Abraham why strugglisha from our foundational issues, because ekhaya kubo mayithi uNkulunkulu akaphume wayekhipha ama-demonic covering esikhaya la kubo ka-Abraham lokungakhuli, lokungaphumeleli, lokungayi phambili. Mawufuna ukukhumbula kahle amtshela ubhuti ka-Abraham omaziyo nosisi ka-Abraham omaziyo nokuthi wenzani loyo sisi naloyo bhuti dolo. Only him, because of divine encounter. So, because of divine, so there are people namhlanje bazalwane uNkulunkulu azobakhipha. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham uthi Abraham kade impilo yakhe inganyakazi. Usuna 75 years manje usucula iculo elithi nearer my God to thee. Kodwa no, you will not, number one, die before your time. Number two, you will not die before existing in purpose. Number three, ngeke uzufe wawopha ngumlando ozokwenza uphumelele wena nokhalo lwakho olungakabibikho. But ukuze ufinyelele kulezi zinto uNkulunkulu akubizele zona, phuma. I feel it in my spirit tonight. Ngathi kunabantu abazokhishwa ey'ntweni ey'thile ey'cindezela isibongo sakho, ey'ntweni ey'thile ey'cindezela ikhaya lakho, ey'ntweni ey'thile ey'cindezele i-neighborhood oyekhele, ey'ntweni ey'thile ey'cindezele i-locality neklasi okhulele kuyo. Because abanye are victims womoya wendawo. But the Lord will take you out. He will bring you out, because the spotlight of heaven is pointing at you tonight, so that you will experience progress in the name of Jesus. Uma kwathiwa nabantu okhule nabo nawe baqalaza nje abanye sewungathi ungababiza ngomalume, ngoba ungathi badala kunabanye baney'hlaba left, abanye baney'hlaba right, abanye umlomo awulibona udebo olungaphambili nolungemuva. Abanye usamboni noma uyale behamba ushawa ama foundational issues amshaya wanamba, but the spotlight of heaven is pointing at your direction so that you will make change. Kwigenge okhulelayo, kwigenge eklasini owafunda nayo, kwigenge esitradi sakho, you will pull out and pull through the grace of the Almighty God. Because namhlanje it is not just prayer, it is an encounter that the Lord has set for you so that your life will carry meaning and direction. Number one, it is a patriarch Abraham who was a pure victim of foundational issue. Umjita wesibili engifuna simbheke uJacob. Jacob was a victim of a foundational issue. Genesis 32 verse number 24. Genesis 32 verse number 24. I'm just making an announcement. Ukuthi noma intoni ekulandelayo, kusukela ebuncaneni ukuthi into izama uzingafeli, kusukela eklasini mawuphakamisa uyazi answer uma ungakhonjwa ukukhonjwa obhedayo, uyekhonjwa omunye ezobheda uthisha alethe correction ungakaveli wena uyazi answer, ukuze ungaveleli nje, ungaveleli uvele mhla uhluleka. Mawuzokwenza kangcono amathuba angafeli, mawuzohluleka amathuba avele. That thing has to break namhlanje. Leyo nto kumele iphele namhlanje, because you are created for greatness. You were born for significance. uNkulunkulu wakuletha emhlabeni ukuze kube nento ebizwa ngegama lakho. You are a blood-washed, born-again, spirit-filled child of God, and there is a power in your spiritual DNA. Uqopha imlando nemlando engakaze ibe khona. Siyawamukela moya ongcwele abaphala izinto. Jesus. Funda biyase verse 24. From verse 23. Wabathatha wabawelisa emfuleni, wakuwelisa nalokho anakho. 24. Wasala yedwa uJakobe, kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Kwaze kwasa. Esebona ukuthi akamahluli, wathinta esikhoxeni senyonga yakhe, waphinyazeka. uJakobe esikhoxeni senyonga esebambene naye, wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa. Kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Kunabantu abazothi ngeke ngiphume ngaloya mnyango. uNkulunkulu ungangibusisi namhlanje. Ngiphume ngaloya mnyango. I-CV yami ingashintshwanga. Ngiphume ngaloya mnyango. I-status sami singaguquliwe. Ngiphume ngaloya mnyango. Uwishamaya ngaphakathi. Because namhlanje, let me tell you, Jacob. If you look empilo kaJakobe, uzobona ukuthi uJakobe wa-inherita something from Isaac, his father. Barrenness of the wife, lying tendencies. Now Isaac wa-inherita something from Abraham, his father. Barrenness of the wife, lying tendencies. They all struggling to survive. Kwamele basuke ezweni elithile bezama impilo engcono. But uJakobe kwafika isikhathi where he break it on the night of encounter with the angel of the Lord. Kuthiwa kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Into eyazi uJakobe wasekhathele umncamo wenyupha, umncababa wayenyupha, umncamkhulu wayenyupha, bonke baqamba baphika abafazi babo ukuze basurvive, badayisa ngabafazi babo ukuze bathole isinkwa. But it has to come to an end, because I'm here to write a new history on my name, on my family, on my house. It come to an end. Oh, Lambrakaboshayazama izophela ngami namhlanje. Uqalule kwabambana naye umuntu wasekwasa. Bafowethu, masithandaza ungaboba i-spectator, uqaba ukukhetha uNkulunkulu ngokujwayela, uqaba ukwenza njenge-program. Othi namhlanje it is my appointment, and each and every moment of it I will take advantage of it. Ngoba khona izinto engifuna zishintshe about my about my family, about my work, about my business. He had to break it. Anything that has been following you from childhood, today it shall break in the name of Jesus. I say anything eyakulandela kusukela ebuncaneni bakho namhlanje iyaqamuka ngegama likaJesu. I don't care ukuthi kuyini, kuyaqamuka namhlanje ngegama likaJesu. Noma bakhona bakubahlasela okhokho bakho nobaba bakho, kuyanqamuka namhlanje ngegama likaJesu. You shall be free. You shall be free in the name of Jesus. You shall be free in the name of Jesus. You shall be free and free indeed in the name of Jesus. You shall be free in the name of Jesus. You shall be free in the name of Jesus. You shall be free in the name of Jesus. You shall be free. I don't care what it is. I don't care where it comes from, but it shall break in Jesus' name. Umjita wesithathu uJabez. Jabez. Incwadi yokuqala isiChronicles chapter 4 verse number 9. Verse 9. uJabesi wayetuseka kunabafowabo. Unina wamqamba igama lokuthi uJabesi, ethi ngokuba ngamzala ngibuhlungu. uJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami. Isandla sakho sibe nami, ungivikele ebubini, ngingehlelwa ngobuhlungu. uNkulunkulu wamnika akucelayo. uNkulunkulu wamnika akucelayo. Bana maningi bafowethu maningi. uJabez wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli. uNkulunkulu wamnika akucelayo. Hey, uJabez wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli. uNkulunkulu wamnika. Hallelujah. uJabez bafowethu was on the crisis. La abazali bakhe bamnikeza a wrong impartation. He was on the crisis of receiving wrong impartation from parents. Igama lakhe laliphethe identity yobuhlungu. Igama likababa wakhe laliphethe the same identity. But uJabez wathi no, enough is enough. Mangibheka umlando lonke ikhaya lami lihamba kulayini wobuhlungu, lihamba kulayini wosizi. It has to come to an end. I know nginikezwe igama elihamba nesimo engizalelwe kuso, but I refuse to be limited within the labels of the wrong impartation. It has come to an end. Khona into engizalelwe ukuba yiyo, engizoba yiyo by prayer and by force of my faith. Lithi iBhayibheli uma ethandaza, umthandazo wakhe waguqula yonke into. What he was more honorable than any of his. uJabez wayetuseka. Yazini atuseka, wenze into abafowabo abangayenzanga. Yazi wenzeni? U-analyze, aka-ignoranga iqiniso elikhulu nomoya osihlasele la ekhaya. U-identifyile umoya ohlasele ekhaya, wasebhekana nawo ngqo. Ngenxa yokuthi ubhekane nawo ngqo, wagcina etuseka kunabafowabo. Ubiza uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu uyamnika. No matter where you are coming from, you can still break the foundational issues in the name of Jesus. No matter where you are coming from, you can still break those foundational issues in the name of Jesus. The last one is the man. Encwadini yeZenzo chapter 3 verse number 2. Yes. Verse 2. Kwasi. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha ngasesiswini sikanina. Angimeni kwalethwa indoda ethile eyisishosha kusukela kuphi bazex? Kwasesiswini. Awu niyafunda iBhayibheli. Shayas. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli. Babeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli. Othiwa omuhle. Umnyango unegama, indoda ayinalo igama. Ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo. Wakhona lapho ebekwa khona ibekele ukuthi iyobiza uNkulunkulu we-breakthrough. Ibekelwe ukuthi iyocela kwababiza uNkulunkulu we-breakthrough. Hlala okuhlezi fela. What says, I want to show you something here. I want you to show. Lendoda, he was born crippled. His crippled condition was a foundational issue. Ngoba he did nothing. Yeah, he did nothing. So it became a foundational issue because it is an issue that he suffered kuyo without his own choice. Ngaphandle kokuthi kwenze mhlawumbe iphutha. So le ndoda ikhule kulesi simo sokuba inkubela until ahlangane ne-encounter ebizwa ngokuthi prophetic appointment with the man of God by the name of Peter. Le ndoda lithi iBhayibheli yayihlala esangweni elibizwa ngokuthi lihle, but impilo yakhe there was nothing beautiful about his life. He was staying in the beautiful gate, but there was nothing beautiful about his life. Have you seen people driving beautiful cars, but there is nothing beautiful about their lives? Have you seen people wearing beautiful clothes, but there is nothing beautiful about their situation and their condition? Have you seen people staying in beautiful houses, but there is nothing beautiful in the inside of those beautiful houses? Have you seen people having beautiful profile in their Facebook, Instagram, Twitter account, but there is nothing beautiful about their lives? They declare until they are tired because they are suffering from the consequences of the foundational issue. This man was sitting by the gate, but there was nothing beautiful about the life of this man. Lendoda, oh, another thing also itholala, lendoda lithi ayinagama indoda ethile, kodwa isango linegama. Igate is more significant than the name, than the man. The gate is more relevant than the man. The gate is more significant than the man. Lendoda, his own identity was swallowed up by his situation of a conditional issue. Opila without any significance, without any profile, without any CV. Umuntu othile owayehlala esangweni ekuthiwa lihle. Njalo umuntu mebalekelwa ivelu yakhe uyicinga ngezinto. I want to pray. This man wahlangana ne-encounter emhlangana namadoda kaNkulunkulu, and that marked the end of his situation. Let me tell you, bazalwane, anything that exists in this life has started somewhere and it has to end somewhere, and today it marked the end of it. Whatever it is that you are suffering in, this night marked the end of it in the name of Jesus. And those who believe will stretch the hand of faith and receive what belongs to them. Because when umntwana kaNkulunkulu awuzalelwe ukubuxakeke, awubizelwe ukubuxakeke, ubizelwe ubungcono, ubizelwe ukuphakeme. Let me pray 5 minutes. Mthandazo. Uyazi ukuthi ama-foundational issues, ubona ngani ukuthi onama-foundational issues? Number one, living without any relevance. Khona abantu abaphila without any relevance. There are people who are born living their life with no relevance, meaningless lives, living with no importance. Khona abantu ukubaluleka kwabo ukukhohlakala ngisho bekhona. Ngisho amathuba ufika ukhunjulwa sekusayini ogcina kungasekuphinjiswa muntu. Ubona bephuma ho ukhunjulwe kuthiwa usisi Maqhubu bese nawe uyalidinga leli thuba. Living with no relevance. That's what you find in the family of Abraham, living with no relevance. Foundational issues and challenges that pulls you down. Every time you are trying something to rise, they keep pulling you down. Where people are living with a lack of purpose. But I say tonight, it marks the end of it in the name of Jesus. Number two, starting without finishing. Because you suffer from foundational issues. But I say tonight, it marks the end of it. Number three, success through struggles. Noma usuyithola izinto uyithola usujuluke. Uqiqe kuthiwa fika nephasi, uhamba ulanda iphasi ufike nalo kuthiwa cha liyafotokopwa, uhambe uyogijima ujike uyolifotokopa ubuye nalo kuthiwa cha bekufanele ulicertifye, ujike uhambe uyolicertifya. Uyothi uqamba uyithola into uyobe usuyithola ngemijuluko ungasaku-enjoyi nokufika kuyo. But sithi namhlanje ngegama likaJesu, the blessing of the Lord makes a person rich without any painful toiling. Ayikho into ozoyithola by painful toiling in the name of Jesus. Foundational issues. Number four, our foundational issues is the negative character manifestation. Ufuzo lubi. Uvele ngakuthiwa cha lo phela njengoba nje unukekezile. Ufuzo uantu wakho intombi eyincane. Ufuzo lubi, negative character manifestation. It manifesting power. But we say in the name of Jesus, there is no negative character manifestation that will come. Our existence with a wrong identity. Ukuphila with the wrong identity, wrong label. Jabez, wrong label. Jacob, wrong label. But uNkulunkulu wabenza ngoba legama elithi Jabez lisho usizi, Jacob lisho isela. Wrong label. But lamajita a-understand i-revelation. Asizalelwe thina ukungaphumeleli, sizalelwe into ey'ngcono. And I wanted to say this, Pastor Ron, because I wanted you to be able to identify your own foundational issues, your very own. Yonke into engekho right uyibiza ngegama, awukho right ukuyiqonda. Angiphinde lento engishoyo. Yonke into engekho right uyibiza ngegama, awukho right ukuyiqonda. And leyo nto bafowethu ekhlasini, so wonke umuntu ufanele from time to time wenze discernment of izinto kungenzeka ukuthi njengoba uxakeka ngazo nje akuyona ifault yakho, wazalelwa ngaphansi kwazo, ebese ubiza igama likaJesu. Ufanele mhlawumbe ngeke wena ube nomusa njengo-Abraham la inkosi emane iqoke khona, kodwa mhlawumbe ungafana noJakobe ubambane nento ungayiyeki ingakashintshi, or mhlawumbe ufane noJabez obiza igama likaNkulunkulu kaIsrayeli, awufane nayo le ndoda engasesangweni elihle eyabona umuntu kaNkulunkulu. Ngoba abanye iyafika I-breakthrough yabo bangayiboni. 90% of your transformation is depending on people you face ohlangana nabo. 90% of your transformation is fully depending kuma-individuals athize inkosi okumele kuhlanganise nabo. 90% of your prayers will be answered through other people. So uma uNkulunkulu ezoshintsha impilo yomuntu, uyishintsha ngomuntu. God uses people to answer your prayers, but your attitude towards them is your limitation. How to choose them is critical. Ngoba sometimes we abort people abalethe impendulo and adopt people abazo-abort impendulo. And you need the grace of God to be able to see. Oh. Freedom, freedom, freedom. Free, free, free. Nawe owasuyitshela ngeke usebenze, hamba uthinte i-CV yakho. Ngoba khona into uNkulunkulu ayenzayo namhlanje egameni likaJesu. Nawe owunephupho lokwenza something ngegama lakho, owunephupho lokuqala ikhampani ethile, hamba uthinte lawo ma-certificate, uhambe uyovunguza leyo business idea, ngoba namhlanje impilo yakhe iyashintshwa ngegama likaJesu. Ukhona umuntu ongabonga ngisiza avule amehlo kamoya abone la ngibona khona ukuthi abantu basezulwini, they are in full operation right now, and begin to open your mouth and declare what you want and what you believe of the Lord in the name of Jesus. Oh, bakhona abantu namhlanje etshela emnyama abangakulekelela bavula amehlo kamoya babone la ngibona khona ukuthi abantu basezulwini are ready to take you from where you are to where you're supposed to be in the name of Jesus, and begin to open up your mouth by faith and decree. Lezi zinto zenzakala ekhaya lakhe esibongweni sakho. Ushamala brakadaya zimama lebrekedoya zimahalia shemekosaya labra. Come on, somebody pray. Situation.